Sanibona kwi-South Africa yonke, nginibingelela enhla nasezansi, zihlobo zami zegazi, nginibingelela ninjani. Ngokukhethekile ngizocela ukubingelela ikakhulukazi iy'nkumbi zabalandeli bami abangisekile kuze kube manje, basuka kude nami bengakaze bengilahle futhi bengakaze bengibone isici kimi. Ngihlala ngimuhle njalo kubona, yingakho nje bengiseka ngale ndlela abangiseka ngayo. Bafowethu-ke namhlanje ningadideki mhlambe ukuthi kungani sisheshe sihlangana ngalesikhathi sonyaka, ngoba nilindele ukuthi sihlangane ngezikhathi mhlambe zo-December makuza igcokama elisha noma ngephasika makuza i-album kaMthandeni. Cha, njengamanje ngoba ningibona nje ngizoqeda amanga ahlasele umculo wethu wesintu. Umculo wamaskandi uhlaselwe ngamanga axakayo. Kunabaculi okusafanele basebenze kanzima ukuze befike ezingeni lethu, kodwa abakwazi ukuthi besebenze ngenxa yokuthi sekwande kakhulu amanga. Umuntu sepromotha ngamanga, sekufanele umuntu okokuqala 1 ebe nomsakazi ozokhuluma ihaba atshela abantu abangaphezu kwa7 million into ongayona. 2, kube nentatheli ezobhala noma isabalalise kwi-media indaba ezingelona iqiniso. Okusho ukuthi ke engizama ukucacisa lapha ke namhlanje, ngifuna nazi nonke noma ngabe uphesheya kwilwandle ngokudabuka la eSouth Africa, kodwa umculo kaMaskandi uyawazi. Njengamanje ngifuna ulazi iqiniso ukuthi umculi othandwa zinkumbi zabalandeli noma othandwa kakhulu okudlula bonke abaculi bakaMaskandi igcokama elisha lelo libona njengamanje. Umculi onogazi nothi makufika emicimbi nokuthi abahleli bemicimbi abehlela imicimbi beqashena ukuze kugcwale emcimbini, imina igcokama elisha. Umculi bonke oMaskandi mhlambe abathuthumelayo besabe uma bezongena estage noma bezofika emcimbini bebuza ukuthi mhlambe ngabe uhleli ngakuphi noma ukuphi, imina. Kahle abafwenza ukucacisa lokho. Njengamanje emavikeni edlule kuye kwaba nendumezulu yomcimbi lapha kwimpucuzeko Maskandi Festival ebiseThekwini eMoses Mabhida Stadium. Ngithi angikusho lokho lapha ya abalandeli bami bayikhombisile noma izwe umhlaba ukhombisile ukuthi ngampela wona uthanda bani, noma abantu bayikhombisile ukuthi bona bathanda bani, ngoba mhlasimbe abaningi bazodideka. Mina nginabalandeli abaningi, ufakazi balokho nampi. Ufakazi bokuthi ngithandwa zinkumbi zabalandeli, futhi ufakazi bokuthi emcimbini istadium siyagcwala, sigcwale ngami. Naku ufakazi bokuthi uma ngihamba nazo zonke ihlwele emcimbini, ufakazi nampi. Abayeke abantu ukuthi abayeke abantu ukudukisa izwe mhlambe ngamaphepha noma ngemsakazo bekhuluma into eyiphutha. Mina ngeke ukuvimbe lokho ukuthi mina ngiyathandwa, futhi ngekuvimba ukuthi lento engiyona ngayiphiwa uNkulunkulu nami akuyona into engiqhosha ngayo, futhi ngeke ungizwe nangelilodwa ilanga ngisho mina ngigibela estage ngithi uMthandeni uyathandwa noma kanjani. Izwe vele liyazi ukuthi vele ligcwele ngami, yabo. So manje asikho isidingo sokuthi mhlambe ngaso sonke isikhathi mangivela kubantu ngihlale ngithi uyathanda uMthandeni uyathandwa. Cha, ufakazi bukhona ukuthi umuntu onabalandeli abaningi jikelele igcokama elisha. Asiyeke ukudukisa abantu bafowethu. Bese ngicacisa la, uma ukuthi khona umculi onikhohlisayo othi unabalandeli abaningi okudlula mina, ngicela nimtshele ukuthi akanivezele phela ubalandeli ukuthi baphi, ngoba mina abami babonakala ngamathawula amhlophe nangenhlanzeko nangokuba clean nangokuba baningi nje nangokuthi begcwale nje stadium sonke. Uma ngiqhamuka ngiyakaza yonke into okukhombisa ukuthi vele selifikile iqhawe lapho. Uma ukuthi khona umuntu othi unabalandeli akadlula laba bami, akabaveze emcimbini omkhulu onjengalo obuseThekwini eMoses Mabhida Stadium. Akabaveze, ngoba uma ngabavezanga, uma ngekho umculo okwenzile lokho, anokwazi ukuthi umculo oyothi uyathandwa okudlula mina uyobe eqamba amanga.
amanga must fall. Amanga must fall. Sengiphetha nje. Ngizocela ukubonga kakhulu kubalandeli bami abayizindondo zami. Nilikhombisile izwe lonke ukuthi ningithanda kangakanani. Indlela emenibaningi ngayo emcimbini obuseThekwini. Ngizocela nje ukubonga, ngicela ningadini abafowethu imina. Ngizocela ukuthi bafowethu niqhubeke nokukholelwa kumina njengoba nenza. Angazi ukuthi ngabonga ngithini. Akukho unye ngakusho ngaphandle ukuthi ngiyabonga kunina. Ngizocela ukuthi ke niphinde futhi neseke iqhawe lapha na uJaiva Zimnike umzovukile ekhanyeza. Iyeza iDVD yama AK47 mhla ka29 July. Ngizocela ukuthi niyithenge ngobuningi benu balandeli bami, ngoba uma ulandela mina vele ulandela uJaiva Zimnike, ngoba uJaiva Zimnike useyingxenye yami. Bayazi abalandeli bami ukuthi ngichaza ukuthini mangisho kanje. Ngicela ukuthi niyithenge abafowethu, nisupport kakhulu. Ngiyabonga. Amanga must fall. Amanga must fall.